are now watching Umnakwethu, episode 2. Mama, cha Ntomfuthi. Bengithi mina lalela sweet lami lomkhuhlane, sweet lami. Bengithi mina ngicela sihlangane emkhambathini. Cha. Angizuthatha nanemzuzu etheni, sweet lami. Cha. Uyaphi uzizwe? Cha, ngifuna sihlangane sibe babili. Kubalekile. Hawu kodwa sithandwa yimini, yimini umbiza. Imbiza yakho lena sweet. Imbiza yakho lena Ntomfuthi, ngiyayisola ngalokho ekwakwenzekile. Ngifuna silungise izinto sibabili. Cha. Lalela imbiza. Imbiza awusakuzwa yini ukubaba kwayo? Uzizwa kahlangene nale ndaba. Ngimisa uzizwe la. Cha, angeke ngikwazi ukuza nosizwe. Ngifuna sihlangane sibe babili. Siyilungise lento. Ntomfuthi, ngifuna ukulula isandla ngawe. Uzizwa kahlangene nalento. Nakhona vele ngeke kwenzeke kahle ukuthi singalula izandla zombili mina nomfowethu. Ungendela kanjani kulomndeni? Isikhakhane sami, masikhakhane. Sawubona Ntomfuthi. Ngiyaphila, ngisakwazi. Akusawazi wami mhle. Ubukeka njengengilosi. Ngiyabonga. Sihlalo dabeni ngibizeleni la. Cha. Empeleni kumele sibuyele odabeni. Bengifuna sikhulume ngale ndaba yami nawe engamfaki uzizwe. Nawe uyakwazi lokho kuzizwa zonke. Kuyila abatheke izintweni eziningi. Mina ngifuna silungise indaba yethu. Ngifuna nokuthatha. Ngifuna ukubiza ekesini. Ngifuna ukuthi insizwa ihlangane zithi nentombi ubungazwe thina. Zingalikhi insizwa uqala impela nje. Ucaca ukuthi ziyawushaya. Manje sizokhuluma kanjani umfweni engekho la ngapha? Cha, akubalekile. Ubeke ngembaba ukuthi akanendaba nawe. Kanjani? Ukhona intombi yaphesheya kwensuphuze. Akathela impela uyimisele ngayo. Kanjani ophathe ngikhuluma nayo nini? Izolo nje ade sikhuluma mina naye. Akukwazi ukuthi futhi lo ntombi ifike nini? Ungathemba labo sikhothenyana. Buka iqhathanzipho ntombi. Awungichazele. Wanje Ntomfuthi. cha vele kwenzakalani ngawe? Ngiyachazela mina. Konke engikwenzayo ngikwenzela wena. Maphela siyaqhubeka. Ngengikuqokayo ngikuqokela ukuthi ngibuka wena. Uqokele mina. Njengoba unje akwazi. Mana ke masikhakhane kunala engatholi khona kahle. Uthi kade ukhuluma naye nini izolo? Yebo ngikhuluma naye. Kanjani ngoba manje na mina lo ngathi ukukhuluma nawe le kade sixabana sibanga indaba yakhe. Angazi phela manje mina ngizonza. Ntomfuthi kade lokhu ukhuluma naye sonke lesikhathi. Uyangiziba noma ngikufonela nje. Ufonela? Ufonela mina. Ufonani manje Wenze njani? Ufonani? Hayibo ubizwa yimina. Usumbiselani? Ntomfuthi awungazi ukuthi ngathi mina uyazi umnyonyobele kangaka lona indaba Imani lalelani. Ngikucelile kwayisiqaleni sila ekhaya. Ngisacela ulalela. Ngicele kahle sekhaya wavuka. Ingakho engifonelile ukuthi ngizela. Okusho ukuthi wena usahlangene nalento eyenzekayo. Cha wena othe awusamfuni ekhaya. Kanjani? Wena onginika imvume yokuthi ngingamthatha. Kanjani manje? Wena ufike kanjani? Unentombi phesheya kwensuze naku kade siphuza insipho naye wathi lo unentombi phesheya kwensuze uyakuyeka angikuthathe mina.
yazi ngiyakubona ukuthi Ntomfuthi. Lo unginike lonke igunya lokuthi ngikuthathe ube ngowami. Yena uthi akasahlangana angazi kuyithatha lento opheshwa kwensuze kanjani njani. Lezo insipho uyiphuza manini ubuyiphuza uzizwa ukwenzelani lokho akwenzayo manje lento esiyenza sasiyenza ingakho ngithi mina nginikiwe igunya ngizovele ngophe ngizokuthatha ayindawo le ndaba mawuthi sikhuluma sobabili mfowethu siyamdinga omunye wesithathu sibathathe phela lento nkosiyami kanjani uthe uyaphuma kanjani uthe uyaphuma uphuma njani mina uthe uyaphuma yena ngoba phela khale sami sicathulo la sibathathu sihlangene sonke sihlangene wena indaba yakho ayikho uthanda yena wena unje sengikubonile mana nawe ekhaya unje nawe nalilungelo ngoba nakhe sebenza lalelana ngitshetshe usebenzana biza lo usebenza lapha kaBesta uphakela izinkukhu lo hayibo mina ngizomhlala ekhaya ngigada imbuzi kamama kunani pho ngoba lezi imbuzi nenkomo izolobola wena kunani lo Ntomfuthi uhola amasente akawulungise lesimo leso ngizosilungisa kanjani ngingena emlonyeni ngiyazama ukukhuluma nawe ingizwe manje mina ngithenge 3 doors yeke bafakhuluma iqhathanzelo ngiyamdlula kona kuzothenga kulo 3 doors yini mina osewangithengela wona 3 doors usazokubona thathanali ithawula nginomlelo angezi mina shothi Mhlolo yazi umhlolo uyangehla phambi kwami ngizoyeka ukulusa ngihambe ngiyofuna itoho uyishilo bani inkomo yakamama lona lokuphakela izinkukhu kaBesta engathi ngiyahlanya ekhaya kanjani ngizohamba egoli kanjani kuthiwa kuyaqashwana egoli kanjani ungangilahli Ntomfuthi sineka grade 9 uzothola njani umsebenzi matriculation hey kona mi thatha into yakho uhambe cha plana awukwazi ukumxosha ngoba mina la akwazi kwenza lokho uthi ngathi ubizwe yimina la kanti bekwenze umbiza akayindawo umbiza nawe futhi ngokunjalo awuyindawo angithiwa yizwa lento le uyizwa kahle inkinga yeni shuthi kuyacaca ukuthi kumele ngiye kaMama 200 ngiyothola imbiza ezokwazi ukuthi ngihlanganise nobabili nizwane wena biza kanti ngiyazama ngapho ungafuna ukushiya ngokuthula wena yini ungafuna ukushiya ngokuthula wena Ntomfuthi sengiyazi ukwenzayo ngizokwenza ngikunikeza ithuba lokugcina ikhethe hambe ithuba lokugcina lana kuyehla kuyanyukela ithuba lokugcina ngoba phela mina nawe siyathandana ngendlela yethu sobabili ngisakhuluma ngaqedwe usenjalo nomoya ngicela uthule zizithula thula ngiqeda ukukhuluma mina nawe uyabona usuqalile futhi azobe usuqalile wena ngicela uthule ungilalele ngicela ukuthi umlalele angithi ufuna ukuthi umlalele Shutha ngivele ngifonela umalume azongilanda. Ngivele ngifonela umalume azongilanda. Ngicela ungilalele. Angithi uyambuza manje akafuni ukulalela manje. umalume Akafuni ukulalela manje. Shutha kanendaba nawe njengoba engafuni ukulalela. Ngicela ungilalele. Uthike nje umalume wakho. Mbizo yabathi uyabona ukuthi njani wena? Uyayibona. Ngize ngiphuma ngiyofuna uthando ngapha. Awunginikezi ithuba lokuthi ngibeke wami umbono. Manje ngihlezi ngilalela wena mina. Shuthi yini ungafuni ukulalela. Ngicela ungilalele. Bekungasesona Ngicela ungilalele. Senziwe uma. Ngicela uthule zi. Ngicela ungilalele. Ayithi lokho mina nawe siyathandana. Hayi inoba ngiliwa uyokhathala sekukhathele mina. Nawe mina nawe siyathandana. Uyabona. Uyokhathala sekukhathele mina. Hayi omunye. Nina anihlangani nihlangana ngami. Ukuthi manje nilwelani understand. Ngoba nihlangene wona sobabili. Ngami lokho kwenza ngoba nakho umuhle. Yabona ngoba angiyazi yini lo. Ngiyabona ukuthi khona ngisho noma kusasithiwa siyashada angisibe nenkinga ngoba angeke ngibe nankinga uhlaphe sengibiza uDlamini phakathi ngiyakuza noma ngiyashaya Ufunda leyo nto. Wena ufuna ukuthi sibone.
Usukulindele ukungilalela ngifuna ukuthini nawe zisemndeni. Ngicela ukuthi ningilalele into engifuna ukisho kunini. Angifune ukugwebhana futhi sengikhathe kulokho ngikhuzana nani. Engathi manje ingane ezincane ingezwa akukwazi phela sibadala masibangaka. Ngoba kuyanihlula ukwamukelana. Kuyanihlula ukuthi lento ingene egazini nijwayele. Ingcono ningiyeke yabo. Hlukane nami phansi. Ningiyeke. Ziningi insizwe engakuthokozela lento esikuyona sebathathu. Akwazi Kuyanihlula ni akwazi ukuthi bakhona engabathi eyabani imisebenzi usuqalile futhi wena njalo into yakho kumele ihlezi inodlame kumele ihlezi usungaze liqenza mbese myeke kodwa yini nihlezi yini thatha izinto zakho usukumnika manje What?